Abomdabu ezikaMthaniya sesifana namakhafumla. Lamazinga okudelela ayanyanyisa futhi ayimbonakaliso yabantu abangqotshiwe. Umuntu wangaphandle uphenduka kanjani Miss South Africa? Ake sikutshele ukuthi kwenzeka kanjani. UHelen Zille nosomabhizinisi abamhlophe bethi, nina bomdabu abamnyama niyizilima kakhulu ukuthi ningasebenza kulo mnotho. Beqhubeka ngokusecwasa. Befaka ama-foreigner emsebenzini yethu. Abanye bazama ukulwa babizwa xenophobic ngumalema. Sathula. Uma ukhongolose uthi nina bomdabu niziphukuphuku anikwazi ukusebenza nokuba nomhlaba. Siyabavumela ukuthi badayisele abokufika umhlaba bethathe nomnotho wethu. Besebenzisa umthethosisekelo, imithetho kanye nezikhungo zombuso. U-ANC wabeka abokufika ezikhungweni zikahulumeni nasezikhungweni zemfundo, baphatha kuhulumeni. Sathula. Abomdabu abangahambisani nalo mbhedo. Siyehluleka ukubeseka. Sithembe ukuthi bazophumelela ngaphandle kokuba sibasize, silwe nabo. Sivumela u-ANC, i-EFF, ne-DA, nawo wonke amaqembu axhaswe ngabamhlophe ukuthi bebahlukumeze. Sithule. Savumela abantu bakwamanye amazwe, abezindaba, izifundiswa kanye nezizukulwane zekolonialism ukuthi basibize ngokuthi sizilima futhi si-Afrophobic xenophobic. Kodwa asikaze nakanye sihlangane silwe nala maphiciphici askaris, ama-sellouts kanye nama-racist. Zilime ziyetsheni kanye. Ziyoyoyo zodwa ezingakwamukela leli zinga lokungahlonishwa. Siyasukuma silwe noma sivume ukuba zizakhamuzi sebanga lesibili. Namakhafumla e-apartheid angasaba ukuzibophezela ekuguquleni lamanyala esibhekene nawo. Funda iphethini eKenya nasePalestine. Ilwa. Azishe. Silapha ngoba sishoda ngesibindi, siphushwa sengathi siziyoyoyo. Kuze kube yilapho siqeda ngokuphelele uhlelo olusha le-neoliberalism eliphethwe ama-askari amnyama osopolitiki. Yamukela ukuthi ezikaMthaniya zifana namanyala ezweni. Into engekho. Into engabalwa.